Imbuzi embili, cela inkomo embili, imbuzi embili, yiso. Uthole ngoba kanjani ukuthi. Angazi baba mhlawumbe uzofonela. Ngicela inkomo embili, imbuzi embili, ngicela inkomo embili. Ngeke ningithwanisele uhulumeni, ningithwanisele umnyango, ngidlo 190,000 mina kimi ungangeni ngisho isenti. Nenza mina ngibhizi ngilungisa incwadi zama-security zikapasi. Nina ngapha senivula ama-security. Angithi yeba ngizokushaya. Lalela. Ngimanje ngizokubuza ngineminyaka ngizoyitshela ngino-60 bantu. Ngizongigoba kutheza ngizokuba ngikushaya uNkulunkulu. Usuzongiphuphile, nidla impahla zabantu, nidla yonke into. Sabe sikulindile. Ngathi ungayiphakamisi. Ngathi sebenzela isizwe, usebenzele uhulumeni, ungasebenzeli iqembu. Usifakalela udaba luthi losipinde wena njalo. Uxolisana njalo. Njengoba nini ukuthi napa abantu abadla impahla zabantu emithini. Hayi lesi sikephe. Uzoyikhipha inkomo embili imbuzi embili. Uzoyikhipha inkomo embili imbuzi embili. Oh, manager. Uzoyikhipha inkomo embili imbuzi embili. Ayacela. Bambela umini. Uzoyikhipha inkomo embili imbuzi embili. Lalela baba. Yabona umuntu mayenze nje. Ubaba lo duma kude la afika zehlisa khona isithunzi. Umuntu lahlekelwe izimbuzi sobhadala kuduma ukuthi ayithengise. Umuntu lahlekelwe izimbuzi kukhopha kuduma ukuthi ayithengise. Ufuna ukufaka amazabazaba manje. Khona ngishikunza ngafanyathi. Lalela lenkunzi leyo wena khuluma egaraji. Egamani. Wangitshela mina. Lalela ngicela uNkulunkulu isongeso bheka. Amawukusema ngithi ayakhona. Awufuni ukuthi ayichaza wathi yebo akhona. Uma ngingakathi ngizofuna ngishayela ama-40 mabe ngayikhokhi lezi inkomo. Yilezi inkomo yijele. Abahambe bawuphatha ngoma bose baqonda. Cela ukukhipha lo daba jaba. Asitshonte esikebheni lapha abafaka ukugaba. Yes. Besisa ngoma ngeyi-12 zikaJanuwari. Sasibiza yonke inhlobo umphathi station inkosi yayikhona. Iy'ngula zakhona zakhukhumala zathi sibonakela lokuzwa salonke isikebhe kuloshamele. Yasukuma inkosi yathi ongafuna isikebhe akayi. Yathi iyampiya iphansi ekhethi. Napa lona kungigwaza umkhosi ngimvashele kusala yabe ngoma. uNkulunkulu uyokuphela iy'ndlela zakho uma ungihloniphile wakwathi ukuthola isijezu wahlawula. Uzokhetha ukuthi siyabulala uyakhokha. Uzokhetha ukuthi siyabulala. Ngeke nithathe inkomo nidubule niyifake ecourtroom nihambe niyoyihlaha. Nithwale iy'mbuzi eziwu-10 niyithengiselane. Bese lithi kuzolokhu kuthiwa mina thathani wonke amaluba nani uqobo nihambe niyophatha ngoma. Angithi awusatshelwa lutho. Nangu ushemele. Niyezwa na? Wena njengoba phela nje mina nginasita ngilibiza ngesela mina nobhala nje nabo seyirasta njengawo. Ngilibiza ngesela. Uyafuna ukuphumela phambi kwesikephe. Uyafuna ukuphumela phambi kwesikephe. Uyafuna. Phela nje mani banje ukuthi wena ngamasela. Lalela baba. Yabona ingane uma uyitshela umthetho la ibeka izidlayo akusuka umuzi lona. Uthemba ngaze ngilale mfazi wami.